Mlindosi hamba kahle bapho. Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ngisakwazi ngane ingane. Ngikhona mfowethu. Mfethu. Kwenzakalani mfethu? Waphatha oluhlobo lwenkukhu ekuseni kangaka kwenzakalani mfethu? Ngithe ngithi ngiyahamba ngapha eThekwini ngiyozama ngamatohonyana hayi. Aba ngisathe ngiyazama lutho ngiyabona ukuthi hayi khona inkinga khona khona ifo limnyama elingihambele. Uthe ngithi ngiya kumthandazo wathi angilanda inkukhu eyimpangela. Bakithi ngiyafika ekhaya ngifike ngikhuluma nogogo kwafika nginika le. Maye angazi ukuthi ke Mana-ke kahle uyakuthinta manje. Unikiwe le nkukhu noma kufebhe impedekeni. kuthiwa ngibheka inkukhu angithola inkukhu eyimpangela ugogo bese nginika le. Wathi iyona le ngizosizakala ngayo. Mana ukuthi le nkukhu kanjena. Ya inkukhu impela nje nami kodwa ngoba umthandazo uthe ufuna impangela ngathi kube sekulunga la. Mana le nkukhu nomlomo nje doda. Impela ke lena nginikezwe yona ugogo ngoba angisazi uba izinto zami zimnyama njengoba ngihamba lapha nje ngifuna ukuthi nalo ongibonayo ekhona la nayazi ukuthi le ndoda noma isikhona futhi zonke izinto zizohamba kahle ngoba lo Mana kusona isikhova lesi. isikhova ngizwa ngani nje isikhova kodwa mina inkukhu le nginika ugogo le. Maya usho umthandazo kugeza ngesifuzo yogeza ngale nkukhu lemthandazo. Ngiyongigeza ngayo impela ngizobona ngizothola futhi umsebenzi ngobona sengisebenza ngiyadala. Mafowethu-ke angazi nami uLinto lona angisamazi ngibona edrobheni uyiphethe kuyigodile futhi uyale emakhaya kwaya nguye futhi nje namhlanje inkinga zakhe ziyaphela noma eganga ngayo ebuthakatha namhlanje ngathi kumele uhambe wrong ngoba le kuyisebenzisayo yolunye uhlobo lwenkukhu lolu. Ukhiye lona kuthiwa kuphuma yonke into. Mana ngathi kodwa ujile lapha ifake ikhophi lapha emehlweni. Cha okwamanje ikhathele kade ngithathe ngithathe idatha ekuseni ekhaya ngahamba nini nginqamulo ngisuka emakhaya manje udaka lokho nemvula imbi ngaphi ingaka. Hayi kulungile mfanami ake sibone khona usuku ujile bese uhambe kanjani. Cha ngizokwazisa khona namhlanje kodwa engisisho isikhathi ngizosebenza ngethunzi kodwa kusalayo.